Sacela ukukhuluma nalo baba lo uNhlanhla General Mkhwanazi. Mkhwanazi, uyakujabulela yini ukubulala youth kanje? Uyakujabulela yini Nhlanhla Mkhwanazi? Ungabuzi ukuthi uhulumeni wadala namathuba omsebenzi. Nhlanhla Mkhwanazi, nawe uronke bhuti noma baba. Uyajabulela yini youth mayingasebenzi kanje eSouth Africa? Uyakujabulela nawe lokho? Ukuthi nje ujabulela ukushaya amakhanda entsheni because nawe uyabona abantu abaningi ubabulalayo. Ubulala intsha kuphela oyibulalayo. Uyakujabulela yini lokho? Uhulumeni ukuye kuyena umbuzo ukuthi le ntsha engiyibulalayo uyayidalela namathuba omsebenzi. Iyakwazi ukusebenza intsha le wena oyibulalayo Nhlanhla Mkhwanazi. Nhlanhla Mkhwanazi nawe uronke kodwa because mina ngabe uyabona ukuthi abantu babulawayo yintsha. So Nhlanhla Mkhwanazi awukusicela sesithuma wena ke manje ukuthi ukubuza uhulumeni ukuthi amathuba omsebenzi ngaba khona yini na entsheni lo ibulalayo because asisebenzi Nhlanhla Mkhwanazi. Singenza noma yini ukuze sikwazi ukuphila kodwa manje nawe sikuthemba uyasibulala. Nhlanhla Mkhwanazi akuyobuza uhulumeni ukuthi amathuba omsebenzi akhona yini ukuthi kusebenze intsha. Yilokho esikufunayo kuphela, asifuni eziningi kuwena. Because manje siyafa sibulala wena namaphoyisa akho ayasibulala kakhulu futhi. Nathi sizama ukuphila kodwa uhulumeni akasidayela amathuba omsebenzi. Cela nisizame amathuba omsebenzi Nhlanhla Mkhwanazi nisibone ukuthi lento enisina siyayenza ubugebengu sizobenza yini because nini nisibhala amathuba omsebenzi. Nikwazi ukusibulala kuphela kodwa uhulumeni wenu anikwazi ukubuza uyasenzela amathuba omsebenzi. Nhlanhla Mkhwanazi ni wrong bafowethu. Intsha ayisebenzi. Intsha kahle ayisebenzi. Ivalekile amathuba omsebenzi. Uhulumeni adabona umsebenzi entsha. Mhlawumbe lokugebengu komngaka eSouth Africa bungehla because intsha engasebenzi. Labantu abadala abasebenza vele babesebenza vele basibambelele labo abasebenza khona. Nhlanhla Mkhwanazi msana ukusibulala sibulala into engekho. Sesanicela manje. Lento eniyenzayo sicela niyiyeke Nhlanhla Mkhwanazi nohulumeni wenu uRamaphosa. Because manje siyafa thina siyouth. Sifela amaphutheni. Nina nesibulalela amaphutheni. Eningakwazi ukusilungisela izinto sikwazi ukuthola umsebenzi sisebenze. Intsha iyafa kakhulu futhi ibulawa yinini amaphoyisa. Because ayisebenzi. Dalani wonke umuntu ophila eSouth Africa amathuba omsebenzi. Umuntu mengasebenzi enze njani? Nisabamba inkunzi enze njani? Mkhwanazi anikhulumeni ninake. Umuntu ongasebenzi enze njani? Aziphilise kanjani? Ahlala athule engabe khona imali engenayo kuyena. Anikhulumeni Nhlanhla Mkhwanazi. Khulumani bafowethu. Ningasibulani sibulale lubala. Khona lento eniyenzayo sibulale lubala.